Ah, usibhalele kuyisibani media. Yebo nginibhalele bhuti. Uba isisi igama. Igama nguletho wakwaNdlovu. Ah, Andile. Yebo. Uyamazi uMandlovu? Hayi ngiyamazi. Ngiyamazi bro mdala. Umazi laphi? Sasonke inyuvesi emva kwalokho kwahamba ke sho sagcina sesiqala ubudlelwane. Kwase ke kwaba khona nengane. Athi yini yami. Athi yena yakho. Yebo. Wena kanti uthini? So ingane ke wena mfethu uma ngiya ngiya ngiyibuke ithombini. Angithi uyambona mfethu ukuthi umnyama. Uyangibona nami ukuthi ngimnyama. Le ngane mfethu impofu mfethu. Impo yabona uma ingaqhamuka mangathi uyaqhamuka mfethu. Nawe ungayibona le ngane lana ukuthi hayi cha. Eh umfamvelase laba yamsukela. Yabo. No Mthembu, ah akuyona akusona isizathu leso ongangitshela ukuthi mina unga ungangayondla ingane yakho ngenxa yekhala ukuthi yona impofu wena umnyama. Ngicela ukuthi isizukulwane sakho awusazi. Omkhulu nokhokho bakho. Hayi. Uthi ingane akayondli ngoba futhi akathembi ukuthi eyakhe impofu niyani bamnyama. Ey Andile lento ayishoyo angiyazi futhi ke ingane yebo impofu ngiyavuma. Phela nasekhaya bakhona abantu abampofu. Akuphoqelekile ukuthi ingane ngoba nakho thina abazali bayo simnyama siyofana na siyofana nathi bemnyama. Impofu vele ingane. Yabo njengimtshela ukuthi lo mphefumulo enidlala ngawo enilwa ngawo awuhlangene lento yini. Iqiniso lelo futhi engelishintshe mfowethu. Ingane ayikaze icela ukuthi nilethe lemhlabeni. Yinini enenze ukukhohlakala naletha ingane lemhlabeni manje futhi sokuyinina enithwalisa ingane izono zenu. Kwabadala abangasekho sowuyiphikile. Le ngane izoba nezinkinga if uthola lapho ukuthi DNA ikhomba ukuthi ingane yakho 100%. Ah sekuyogezwana ke mfethu ngalendlela okuyokwenzeka ngayo ngoba phela bakhona abantu abadala mfo. Okay. Andile, Yebo, Andile, yebo, bhuti. Andile. No ngisacela ngisacela Eh, ube ngikhulume. Cha nawe. cha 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 uwrong. Wena imali nospendayo njengenyanga wena. Wena kuwena. Wemfowethu, lalela la, wemfowethu, wemfowethu. Yeah. Yabona mfowethu mhlawumbe kuthiwe eh nawe uyasebenza. Athi yazini, khipha le 1000 nami ngikhiphe le 1000 leli. Sihlanganisele eh phakathi nendawo esikwazi ukwenzela lengane. Manje lengane wayezohlala ecrash. Yena usukenzani mfowethu mina? No ngifuna mina Kambe Andile. uthe malini? Ngithe 1000 Andile. Okay, wena bhuti ufunani? Bengifuna ukwazi ukuthi imali ozoyikhipha ngenyanga. Imali engizoyikhipha ngenyanga? Aha. Hey mfethu. Yabona le nyanga soyibona. Sophinde siyibone.